Kubukeka kuxabene ubendle ebukhosini bukazulu. Ngaphambi nje komkhosi wokungena esibayeni kwesilo, uMisuzulu kaZwelithini kusasa ngempelasonto edlule oqokwe ngolunye uhlangothi lwendlunkulu uMntwana uSimakade ungene esibayeni waphuma wakhuluma nesizwe ngelithi nguye ofanele ukuba kulesi sihlalo. Kanti izolo eGoli abafowabo besilo esesakhothama baphakamise igama likaMntwana ubuzabazi wakwadla amahlahla njengofanele futhi ukuthatha isihlalo sobukhosi. Ingabe kufanele kube nokukhathazeka esizweni samaZulu? Ukuphendula ke lo mbuzo semukela uDokotela Bhedlindaba VVO Mkhize, isazi sezamasiko nombhali weincwadi zamasiko nomelaphi wendabuko. Khabazela sikwamukele eindabeni zasemini. Yebo mnumzana Mkhize, ingabe isizwe samaZulu kumele sikhathazeke? Angiqale lana, kufanele sikhathazeke isizwe samaZulu. Saqala ukukhathazeka ngokuhamba kubuza inkosi ebiphethe sonke siyazi inkosi uZwelithini sakhathazeka lapho ngokuthi nakho sesishilo kokuqala lokho ngoba kwakuhamba inhlambi yelanga yesizwe. Okwesibili ke kuthe mase kungena ke lezi inkulumo eziningi eseyiqhamuka engakahambi nondlunkulu nayo owamlandela amaduzane, kwabonakala ukuthi kukhona lokukhathazeka okuzoba kuhlungu okuzokwenzeka kanjalo futhi kwenza ukuthi umndeni uhlukane phakathi njengoba sesibona kunamhlanje. Ngizothi uma uyibheka lento isikhathaziso ukuthi uma ubhekisa kahle inkosi ezobekwa manje uMisuzulu inkosi yokuqala ngqa ezobekwa under democracy ngoba uyise ubekwe ngesikhathi sobandlululo, isimo singakabi kanjena, isimo sesijikile. Manje sesijikile namhlanje kuningi esingakubala esingakubalela ababukeli. Singabala ukuqala nje ukulahleka kwesintu nesiko ekutheni lithini ngomthetho nokuthi la lithini. Okwesibili bese sizobheka umlando wona qobo lwawo ukuthi uthini, ngabe khona inhlambuluko kwakufanele zenzeke noma zingenzeki. Okwesithathu okukhulu kakhulu singayishiyi ngaphandle ipolitiki ukuthi konke lokho sekwenzeka kwenzeka ngaphakathi esimweni sezepolitiki esinzima nesinzonzobele. Okwesithathu nakho ubucukuthwane nendlala lokho engikubiza ukuthi mina phecelezi politics of the stomach, ama privileges, ngoba kungenzeka mina ngifuna ukuthi kungene ubani ngoba nakho ngazi ukuthi ngizozuza. Izo zonke izinto ke manje lezi okuyizona esezibunganyela. Uma ubhekisisa kahle njobe ezongeniswa esibayeni nje umcimbi lo owagcina ukwenza ngonyaka 1954 njoba sewuzokwenza namhlanje. Umbuzo ke uthi ke njoba usubuyiswa manje isizathu ngempela esinqunywe kumbe esenze inkosi ukutheleza ukuthi awubuyise kanjalo futhi nezwe Royal Council ngakube yini mhlambe kuyikona ukubuyisa izinto emasisweni ebese ezilahlekile. Nakho mina engicela ukusho ukuthi lokhu okuzokwenza uma sikhuluma ngokufaka umuntu esibayeni kwehlukene noma ubani angangena esibayeni, kodwa esibayeni okungeniswa kusona inkosi, esibayeni sasendlunkulu, esibayeni sakwaZulu kukhona le ndawo esibizwa kuthiwa yiholy place ebizwa kuthiwa kusenhlambelweni. Ngakho njengoba ezongeniswa esibayeni, yebo uzongena esibayeni kodwa uzophelela lapha enhlambelweni la ekufanele ayongena khona. Engakholwa ukuthi uSimakade wangena lapha. Yebo sikwamukela ukuthi uSimakade yebo uyekufana nobhuti wakhe omdala ukuba inqushunqusho azikho kanjalo futhi nokulwa ngabe uyena odlala indima enkulu kona konke lokwenzeka namhlanje. Lokho sekuphazamiseka ke manje sokuphakanyiswa owesithathu. Uyabona lapho ukuthi lapho sekukhona ukuphazamisa ongazi kudalwa yini okungekona isiko nesintu ngoba siyazi ngokwesintu ukuthi inkosi yebo ingakhonjwa uyise kodwa okulawulayo izinto ezilandelwayo eziningi ezahlukene. Ngizobala nje ukuthi kufanele ukuthi unina waleyo nkosi kube umuntu olotsholwa isizwe, kube uyena ke okuthiwa uyena oyoba izala nkosi. Futhi okunye kwesibili noma esebekwa yabona uMisuzulu ngeke ngavela bekwe kusasa. Kunezinto eziningi esezenzakalile. Ngikhuluma nje kade hambile eyozingela isilwane imbube ibhubesi. Leli bhubesi abeyolizingela kuumkhuba kakadeni ngoba ngokwesintu ubeyolanda into ebizwa kuthiwa umfo wakwabo okuwukuthi umfo ingakho isilo sibizwa ngembube, ingakho efaka amazinyo ebhubesi la. Uma sebuye nalo bhubesi
ubuya maqedana yongena lapha enhlambekweni nakhona ungena esibayeni akangeni nje noma kanjani ungena ngasesandleni sobunxele bese ngena ke aye enhlambekweni sokunefihlakalo ezokwenziwa khona engeniswa abadala amakhehla nje bakusho ukuthi khona uMntwana okwaminya ovanana bazokwenza lolo lusiko uyobe sephuma ke lapho sekuyohlatshwa inkunzi emhlophe ngiyibonile leyo nkunzi ibihwibize ngokumnyama la ebusweni namabhadlana amnyama eceleni emhlophe leyo nkunzi isikhumba sakhona isona esesizokwakha ihawu okuyihawu okuthiwa ke uzovikela ngalisizwe yila amabutho ke obesegiye sethi ke seliphumile ilanga kwaZulu ngakho konke lokho uma ungangeniswanga emgonqweni wangangenisa enhlambekweni awusona isilo samabanga yebo dokotela sixolise ngenxa yesikhathi ke ngizocela nje ukuthi siyibambe lapho kodwa soqhubeka nalolu daba kusihlwa sibonga kakhulu lobe kuDokotela uBhedlindaba Mkhize sophinde sixoxisane naye nakusihlwa